Ukanti kwiphondo lakwaZulu Natal abahlali baseLlovu kumazantsi eTheku bahlabe ikhwelo kurhulumente lokuba akhe ibhulorho kumlambo onobungozi kulengingqi. Abahlali kubandakanywa nabafundi kunyanzeleka ukuba baqubhe kulo mlambo xa bewelela ngaphesheya. Ukufinyelela esikoleni kulabafundi kulona uhambo olulula, bahamba amabanga amade ehlathini baze bafike kulomfula. Isicathulo kanye nomfaniswano wesikole usala phansi ngaphambi kokuthi bawele. Uma imvula ina, umfula ugcwala udla izindwani nokuyingozi kakhulu kubafundi. Kungiphazamisa kakhulu ngoba uthisha bona aba-understand kanjalo. Babone ngathi umfundi ongasithandi isikole. Kanti ngoba kunjalo. Ngoba kusuke kuphoqa isimo ukuthi uphinde emuva usabele impilo zethu nathi. Sifuna abasize ngokusixhasa sibe nebridge sikwazi ukuwela siphephe futhi. Labafundi bakhethe ukufunda esikoleni esingaphesheya komfula ngoba izinsiza kufundisa zingcono. Umnyango wezemfundo uthi labafundi bazothuthwa izimoto ngaphansi kohlelo lokuthuthwa kwabafundi kusabhekwa ukuthi ibhulorho lingakhiwa kanjani. Asikwazi ukuthi sinikeze wonke umfundi kwaZulu Natal isikole transport odeserve ngenxa yokuthi imali ayikho. Sidinga about R1 billion ukuze sirun isikole transport kepha masihlanganisa i-grant funding ka-national nemali esiyithole ku-provincial treasury sino 318 million kuphela wokurana isikole transport. Lo mnyango usukhipha ithimba elizobheka ukuthi singalungiswa kanjani isimo. Ezindabeni ze-SABC ngingwayenda Mhlongo eLlovu.